KwaZulu-Natal suzwalise ukhathazeka kulandela ukutholakala kwetekisi ebelayishe ingane engama-36 ePark Lane ogwini oluseningizimu neTheku. Kusho kwesitatimende somnyango wezokuthutha esifundazweni kuye kwaphoqeleka ukuthi liboshwe itekisi. Umshayeli walo wabeke esekhokhiswa inhlawulo yemali engaphezulu kwe-R2,000 zamarandi. Ungqongqoshe lomnyango esifundazweni uSiboniso Duma uthi bazoqhubeka nomkhankaso wabo owaziwa ngokuthi nenzane ezweni uqinisekisa ukuthi azenzeki igameko ezifuze lesi. Kanti-ke sisekulo lolu daba sesithi-ke masixhumane-ke naye-ke ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma. Mthombeni sikwamukele lapha kuvuka nathi. Kuyathusa kakhulu lokhu esikubonile ukutholakala kwetekisi lilayishe ingane ezingu-36. Kukusitshelane lokhu nokuthi kupho kwenziwa umnyango uqinisekisa ukuthi lokhu akuphinde kuqhubeke kwenzeke. Ngibingelela pholo basibingelela nababukeli bakho ekhaya. Sicabanga ukuthi-ke uyalazi-ke udaba ukuthi-ke sathatha isinqumo nje ukuthi u-RTI noChannel bazohlele besemgwaqweni 24 hours KwaZulu-Natal. Njengoba kuvulwa iy'kole nje befanele senze sure ukuthi indawo nendawo sikhona besikhona-ke nasogwini lapha-ke ko-Park Lane side kwenzeka isehlakalo esinjalo ngoba uma kuvula iy'ngane esikoleni kusuke kutshela ukuthi kuzoba nomthamo ozokwanda emgaqweni wey'moto. Kufanele kwenziwe sure ukuthi iy'ngane zethu zihamba ziphephile futhi iy'thutho ezihamba ngazo zisezingeni eliphezulu. Ngabe-ke ukuhlawuliswa kwalo mshayeli kanye-ke nokuthathwa kwetekisi kwanele ukugwema isimo esithi asifane nalesi noma mhlambe kukhona okuthe xaxa kumele kwenziwe uqinisekisa ukuthi akwenzeki? Ngicabanga ukuthi kune-Auto Act njengamanje esemthethweni kusefanele siqale lesimo sokuthi-ke ilayisensi yakhe siqale siwathathe amaphoyinti khona ezozwa ubuhlungu bokuthi noma ngabe inikezwa umnikazi wemoto uma nje kuthiwa afaka imiphefumulo ewu-36 esithuthini esigunyaziwe for abantu abawu-15 wazi ukuthi icala lisezandleni zakho ngokuye kuhamba ngabe sabanayo ilayisensi futhi kuyohambe simgade manje kumele kweqhubeka enza lo msebenzi kuyofanele ahambe ephuciwe ilayisensi ngoba ngicabanga ukuthi ukuphawunda imoto into enhle kona ngoba kufanele asitshele umnikazi wemoto kodwa kubalulekile kakhulu ukuthi wenza isimo esinje wazi kahle ukuthi emgaqweni kunobuzingozi wazi kahle ukuthi emgaqweni kungenzeka noma yini and-ke noma kuthiwa uyayifuna imali akufanele phela uyifune ngabantu ngoba kusuke kuba buhlungu kakhulu mfoka Ngcobo mase kufanele sekuthiwa sekwenzeka ingozi sekufanele siyotshela imindeni sekwenzeka zonke lezi zinto bagcina abantu sebexabana nohulumeni. So umsebenzi wethu soloke sizimisa nje le moto and-ke ngeke siyiyeke le operation ngoba iyona ezokwenza ukuthi isimo sethu sibe ngcono. Mhlambe-ke sekuzwa leza isinta le operation yenu le nithi nenzani ezweni mhlambe kumuntu ongazi noma ohlala kwesinye isifundazwe ihamba kanjani imalana nani? Ihamba nokuthi-ke kufanele sonke isikhathi usithole sikhona emgwaqweni sikwazi ukuyibheka iy'moto ezingena KwaZulu-Natal ngabe amaloli amakhulu ngabe yiy'moto zihamba ngesivinini esivumelekile kodwa akasigcini-ke lapho sesenza sure ukuthi sihlangana kuma-joint operation sinezivimbamgwaqo esiba nazo ukubheka ukuthi abantu abashayelini bephuza mponjwana. Leyo nto ikutshela ukuthi KwaZulu-Natal-ke isikwazile ukwehlisa izingozi ngoba kade siba nenkinga yey'ngozi uzokhumbula nje ukuthi sikale lesidlule kulona la kulonyaka ina esifundazweni esibene ingozi ezincane kakhulu kunazo zonke futhi lo wakutshela ukuthi ungqongqoshe wa-national ukushilo uMinister Barbara Chris kuyasitshela ukuthi-ke kusho ukuthi ikhona into encane eseyinzuzo esiyitholayo asandiseke amaphoyisa siwabonayo sifaka amaphoyisa njengamanje-ke aseqolisha ayaqeqeshwa ayothi mephuma aneze isibalo sokuthi babe baningi abantu ababonakalayo. So lokho kuyasilekelela kuyasikhuthaza kakhulu sisifundazwe ukuthi hayi kuba khona umnotho uma zingekho ingozi batshala izimali babotha leyo ndawo ikahle kusho ukuthi futhi umthetho uyagcinwa futhi iy'moto zakhona zisezingeni eliphezulu. Iyo nto esiyikhuthazayo ukuthi angabikho umuntu ozohamba ngemoto engekho kahle ngabe imoto entshontshiwe ngabe imoto engekho esimweni esikahle namathaya zonke lezo zinto sigada leyo nto ngo-operation nenzani ezweni. Mthombeni masibonge kakhulu ngesikhathi sakho othe wasinikeza sona namhlanje kuseni. Lo-ke ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni saKwaZulu-Natal besixoxisana naye uSiboniso Duma lapho-ke esho khona ukuthi bayiqinisa-ke imikhankaso yabo yokulwisana-ke ney'ngozi emgwaqweni yakulesiya sifundazwe.